Hello guys, welcome to recap your season 3 Youngins episode 18. So ubuhle ubuyela esikoleni just for ukuthi azolanda impahla zakhe isele, and then base semotweni uKabela amtshela ukuthi okay, ngicela uhlale noma a day or two, ngizobuya mina ngizokulanda. Athi ubuhle hayibo akuyona mosi esikhuluma ngayo le. Athi man fonela noma wakho. Athi ayifonela umana uyahlangana wena, ngizohlala lapha mina, angani uyazi ukuthi ngixoshiwe la esikoleni futhi nje angizimisele mina ukubuyela la, ngihamba nawe. Ayona into ebesivumelene ngayo le. Yathi uKabelo kahle, ngiyabuya nje in 2 days ngizobe sengibuyile mina, ngifuna unginikeza isikhashana khona trip yomsebenzi engiya kuyona uyabona. So nje kodwa nje mangibuya ngethembisa ngizobuya ngizokulanda. Awubuhle umbona ukuthi ayingenje lonto nje, azamncenga ke agcine sevumile ke sisibhayile leso story leso. So ke mesehamba ke ngaphandle ke esikoleni hlangana nomngane wakhe. Athi hayibo ufunani manje wena la? Athi angibuyile ngizolanda le impahla zami ezincane kusena. Athi so declare yazi ukuthi ukhona la, kodwa buhle nawe usungazoyeka isikole, uyazi ukuthi isikole sibaluleke kanjani. Athi ungangitsheli mina ngesikole, ungangitsheli nje nge-Olifants, ayisekho mina into engihlanganisene la. Mina nje ngizoqhubeka ne-podcast yami and nje izoba successful, uzobona nawe. So and then on the other side uKhaya sakhuluma nomunye umtshita qhamuko athi hayi ngizobona mtshita, hamba yokhuluma no athi ayikhululeka ngizile nje uzoxolisa, ngizoyikhulumela mina ngawe njengomngani wakho. And then besakhuluma-ke ngale ndaba ya-principal kanti uzoqhamuka. Athi ngathini kunini, ngathini ngale nto le yokuthi nihambe ngababili, uhambe nentombazane nontombazane ihambe nomfana, anilaleli yini? Athi hayi bo besikade ngimbuza-ke ngezinto zesikole. Athi izinto zesikole ubona ukuthi mina ngesilima nomfana wakajana ucathini mina ngikaze ngibe yi-teenage, kodwa ngikaze ngibe yi-teenage. Athi uyaxolisa athi uyaxolisa uxolisa ngoba uyazi ukuthi khona into wrong oyenzile. Athi akolisa ikhaya, athi hayi athi hamba futhi la ngikaze ngifake i-detention. Asalukhalo uqinisa ukuthi nenkinga njalo. Then ke la bese bekhuluma uKhaya noSifako bathi nje yazi ingasikisivuse nje kube ngathi Sarafina shaya umabhembe yabo lezi zinto lezo lezivusa strike. Uyakhinya man uprincipal, uyakhinya nje udeclare. Lapho kuhle ukhuluma noKabelo zama umncenga ukuthi azomlanda, umtshela nje wayamkhumbula ngakhona. Athi uKabelo hawu sikhulumile njengale nto lena. Athi yima awusho ukuthi uya kwi-trip yomsebenzi ungathi nje nginomsindo lawo khona. Athi uKabelo hello angikuzwa, enze ngathi yabo ngiqhamuka i-network. Athi ubuhle uzoza nini ngizokulanda? Athi hayi khululeka ngizoza uzokulanda nje ngesikhashana nje. Athi hayi okay ke thana uyangithanda. Avele acishe ifoni umfana. Qala xayeke ubuhle abayidlulisa lokho isimala yedwa ethinta neclass lamthengela yona. And then ngapha uTumelo ubukhalela kubo ubuhle nje ngabe ngephakathi kwama-sport cars yabo lezo zinto lezi, hambe khuluma bese akhuluma mina kanjalo bayishese ngimahlathi. Athi nje uTumelo yayi wena usuzenza umuntu ongcono, uyasi-avoida, uhamba no-principal, yini inkinga yakho? Athi bahlathi lalela la uyiNtumelo, mina anginayo privilege ngoba wena unayo. Wena nje njalo uma umoshile uyazi ukuthi ubaba wakho uzodayisa inkomo akukhiphele kumeseni. Mina nginani, mina nginobani? Uma wamhlala lapha emkhukhwini akusebenzi, anginalutho Tumelo. Makwenzeka izinto la kumina ayikho umuntu ozodayisa inkomo akwazi uzongikhipha kuleyo nkinga leyo. Principal Ramathuba uyangisiza ukuthi ngithole ibhasari yami, unginikeza ithuba lokuthi ngibuye lapha esikoleni. Nina nje ni-ungrateful, niyenza amathuba enonikeziwe, and nifuna ukubehave ngale ndlela nje le nibehave ngayo nizosola. Athi uyazama ukuphendula uTumelo. Athi asambe uTumelo. Athi uyakhuluma athi hayi cha wena amahlathi nje nawusuzenza umuntu ongcono.
aqhubeka amthethisa uMahlatsi. Athi hamba sambe Ntomela athi ayasambe amshiye kanjalo uTumela aphusha uMahlatsi amgudluza endleleni yakhe. Apho Buselethu ubona ubuhle athi hayibo ngabe amahlamini ufunani la wena athi ake ambuzo thunjana athi ubuhle yazi bengiye right ngaphambi ukuthi ngibone wena yini. Athi awu bengathembi ukuthi ngizokubona la ususpendiwe yini lathi. Suspendiwa ngibuye ngivele mina la ngiyahamba ngizothatha into zami ngizoqhumeka lana nesikole sakhe siwulow life. Lokhu senze head get ebhorayo nje. Mina ngizobe ngiflya lapha ku podcast yami izobe izenza izinto ezibuka zifuna ukuza lapha ya. Then ke ukhaya bena sifaka babeze gang bazobatshela ukuthi ke bazokwenza iparty kodwa nje bashayile phansi bangatshela abantu abaningi ngoba abafuni iphumele lento le ndaba yiphathi yayo ke ajabule yo Mazambane kuTsepo kusiyamemeza kakhulu sethi so shaya ipata sebembamba befuna ukumthulisa ukuthi angamemezi phela ukuze abantu abarong. And then ke ubuhle uAmo uBalisa noTumela bahleli ndawonye bakhuluma noAmo amaxoxela ngendoda uKabelo the way right ngakho the way anemali ngakhona. Ufike uprincipal athi yini wena ufunani la athi mina ngizophendula kuwena sisiwe noprincipal athi ake usho right ke impela ke akufanele ngabe ukhuluma lamagcina naphumela ngaphandle athi vele ngizizwe uzohlela mina ngizolanda into zami athi ihamba la uyatrespass suma ubuhlahamba shayisithole lokho uTumelo ke benoBalisa ke sebesifuna ukusuka eduze kwaprincipal abazi ukuthi bazosuka kanjani. Then ngapha principal ukhuluma noMahlatsi zami umsoftina athi nje ngiyazi ukuthi umfundo right olalelayo ngifuna ube indlebe nami ehlami kala yonke into eyenzakalayo ngifuna ungitshele ngoba uyabona ukuthi usifako usehead boy ebhedayo sihamba nabo lezi ngane lezi so nje ngifuna wena ungadebula bona labafundi lapha. And then kwiparty ke afike yabona ukuthi kwenzeka iparty ke uMahlatsi usiyalunguza uyabona ukuthi bayakhuluma bayamemeza la bayaphuza kumnandi kusiyababo akazuzoba mpimpa yini indlela kade sebabheke ngakhona. And then ubuhle ngapha userumini yakhe kulindile ukuzolanda uKabelo ipost la gqoke ngathi i-traditional wedding attire yabona nje kuhappy kumnandi athi ini bambi ikhanda abuke lezi thomba abuke esinye hayi avela sikhihla isililo asho phezulu athi no gila kanjalo kubuhle ya phela njalo ke le episode guys. See you on the next recap. Bye.